Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ifikeleke i-meeting ebicela uvuyo kanye nomndeni. Sizokhuluma kakhulu ngokwe-meeting kwi-video end. Lena nje emfishane. Lana i-body language kaSibindi ne-body language kaVuyo. Lena yaSibindi i-body language ithi nje mina angisenendaba, ayikho vele into engizoyikhuluma naye, vele silobu siqabana, into yethu vele ayisajulile. Le yaVuyo, hhayi usihlulile kuVuyo singalwanga, usihlulile uVuyo into kade yenza laphaya. UVuyo ubuka uSibindi ngendlela yokuthi nje ngisafuna ukuzwa kahle ukuthi uthini ngoba sisuka kude futhi nje into yethu isazolunga. Khohlwa imibuzo uVuyo abeyibuza nento abeyikhuluma ngomlomo, ubuka i-body language yaVuyo. UVuyo uthi nje usazomnikeza ithuba lesi-44 loya mfana kaMsiliku ukuthi kwenzekeni asazi. Ngoba into esibonayo abangafune kuzwa lutho omama laba abahleli, abahamba noVuyo. UVuyo uthi nje ufuna ukucaciseleka. Siyambona emehlweni, siyambona nokugoqa izandla. UVuyo akadiniwe we guys, nginitshele into engiyibonile. Hhayi akakadinwa uVuyo. UVuyo, hawu. Mina ngithi nje sizohlala endabeni yokuthi-ke asizwakali indaba yesithembu, sibonge i-support ngengane, ayixabene kodwa manje sibona ukuthi silungisa ngapha isikole. Sizosithola isikole, akayibone ukuthi iyiphi i-plan aphuma nayo uSibindi. Ngibone nje isayidi likaVuyo elithi mina uSibindi ngiyamazi and siyaxabana naye, sixolelane nalokhu kusazolunga. Ngoba nje le yokuthi akucaciswe from 2021 to 2024, uVuyo uma ebuza uSibindi, uSibindi ubona ukuthi uVuyo ikhanda lakhe uyadunyelwa ngoba phela nange sefaka ukuthi akabahloniphi abantu abalandela yena. Uzoze bahloniphe wazi ngani ukuthi baze ngani? Sekufanele we guys, angifuni kube yimi okhushukelwa umoya ngey'ndaba zikaVuyo noSibindi, kodwa into engiyibonile kuVuyo eyakhe i-body language ithi ngisazomnika elinye ithuba. Futhi uthi nje lena ayiqali ukwenzeka, yake yenzeka sizodlula la. Lapho uSibindi uphethe ukudelela kokuthi-ke vele ubaba usesayidini lami, ubaba uyayizo into yeyi. Niye niyibone ukubona ogogo indlela ababuka ngayo i-TV le ethi mshaye wena bani. Ile nto ade siyibuka lapha kuSibindi ukuthi ungathi nje abakhiphe ibhande bebhaqe ngengane lena. Ithini? Manje-ke i-TV show futhi ubaba wakhe-ke umshayela ihlombe yilokhu akwenzayo. Baze bethi akachaze kule nto yokuthi ufuna intombi nto. Useyajika-ke manje, usezenza ukleva phambi kwethu. Usethi-ke akasho kanjalo ukuthi ufuna umuntu ozokwamukela. Lo 5 years uVuyo kade naye emtshela i-nonsense abemtshela yona bengasiyo ukwamukela. Lo esefuna lokho okwamukela shuthi kuzokwamukelwa intombi into. Ithini ngane kithi? Ngicela ukumtshela-ke ukuthi yithi esicasukile-ke kodwa-ke kule ndaba, yithi esidiniwe. UVuyo yena ehleli laphaya kuleli side ade ehleli kulona ebuka uSibindi, uyayi-understand-a yonke into ayishoyo. Niyongibuza, yabo nje ozothi hhayi niyongibuza. UVuyo le nto ade eyikhuluma nale nto ayibuzayo nokuhlala kwakhe laphaya ebuka uSibindi, uyizwa kahle into eshiwo uSibindi. Yithi esingamuzwa futhi yithi esicasukile ngoba thina senzenjani, sikhetha ukungena kwiy'ndaba zabantu nge-TV show. Ngoba cha, umuntu odiniwe uyambona nje umuntu osethi hhayi-ke ongasafune kuzwa into ey'ningi, asafune kuchazelwa, osebongile nje ithuba othi bye-bye. Kodwa umuntu osathi nje awuphinde ungichazele ngizokuzwa kahle, awuchaze futhi.
Sisazoyikhuluma le ye-meeting noMayeni noMseleku. Hhe, ayi ngilobo ngithi hhe, yimi kade ngibuka le show ngilobo ngithi hhe. Ngiyabonga ithuba guys, ngiyabonga i-support nabanye niba-support-e. Thank you, bye.